Hello, welcome to my YouTube channel. Igama lami Nkosiyapha kaSibiya, uyaphatha poets, intombi zimthanda ithanda inkondlo zakho, sigaxa sekabe isinovu namhla iphinde niphuphele njengembewu yamazambane. Angenamse ngaphuma ngaphela ekupheleni. Bafethu, namhlanje okuningi okusihlanganise lapha, nginilethele nayo inkondlo entsha sha ethi 207 yaphathe poets. Okay, once again uthi ngithathe nalo siba nephepha, ngeke ngihlale phansi ngibhale nansi incwadi yothando, ngibhale ngothando ayo lwentando kodwa lobambo ongephila isidando webawo. Okay, le ncwadi ifundeka kanje. Ekusediye sithando sami, yimini isoka lakho, ngilobele nkondlo ngimizwe phezulu, high romantical content, ngidima ama-lights, ngikhanyisa ama-disco, ngimamela uCeline Dion athi "I will always love you, my love." Ke ngisacela sithandane, sithandane njengey'ngane, siphumele ngaphandle ngezandla sibambane, masiney'nkinga phansi sihlalisane, sibonisane, sikhulumisane, singalinge siyekelane, ninane ninane, siye sibe ney'ngane. Wena ngiyokuthanda nje, uthando seliphumile esitayeleni. Khumbula nhla ngiqala ukubona uthando lwalibhale emehlweni, hey, ngangichazekeli. Can't wait ke for ikusasa ekuseni, sisifake dako palace with some booze, ngikucheck those boobs, ngikubambe kusondeze eduze, qede nikuphuze oshoni amalanga ashoni, bese makushona ilanga sibuyele emakhaya, kodwa sifaka dako Tiger Lodge, sishaya ama-cocktail, sex on the beach, virgin in the Dakar, le ndaba zo-eda kwidayari. Okay, kodwa manje angikho lapho, sithandwa sami, ngicela sithokoze, baby, asithandane, sithandane ngothando lwakudala. Ngiyakhumbula sibhala nama-love letter. Ekusediye sithandwa sami, I hope la ukhona right, bayayela bathi mangidlala ngawe. In fact nali nihlala eduze, ake sikhethe usuku lomshado. Ngingajabula uma ngabe umgqibelo, ukuze negogo ezoba khona. Ama-vows omshado angeke ngiwabhala, usifikela wona. Sengibona ingilosi ngene emagcekeni akosotobe, ishaya ngothotho lwamazinyo, iphuphuzele boye ebusweni, ey'thweni nasemathangeni. Ngisho ngithi ngaze ngabusiseka emhlabeni we. Ngibhala incwadi yothando, ngifundeka kanje: sithanda sami, asithandane, sithandane ngaze siyasangana, kushisa noma kubanda, ngiduma kubaleka kumakhaza. Wena ngiyathembisa soze ngikuyeke, noma sengifila ntekenteke, kodwa ngeke lamaphupho othando ngiyoze ngafeza. Kodwa kwamanje-ke ake sinake abasithandayo, abasigxekayo sibayeke okanye sibahleke, hahaha, ke izinto zenzeke njengama-veteran ethi avula amabhodi upheke uma uvakashele uyishef. Ake senze lothando senze lwentando, senze lomdanso webambo. Wena soze ngakushiya nendlela, ngikushwela amadando nendaba zami ngiyokuxoxela, zike ngokufihlela. Ngiyakutshela, lalela, kusasa ekuseni abakhonge ekhayeni ngiyabathumela, kakade phela mina la kuwe ngasikhethela. Can't wait ukubona futhi mayidali, mina ngawe ngikhala ubusuku nemini, angilali, ngikuthanda isigaxa, ngikhathali. Othi ngikutshela-ke nathi imfihlo, ngike ngazama ukwenza ungithande, by the time unganginaki. Bathi labantu bafuna ukwenza ungithande, kumele ngikwenze usmile, but the more usmile is the more mina ngikuthanda. Kanti labantu banjani jini bethunani yenta nomuntu nenza ntoni na? Ngibhale incwadi yothando, ngiphetha kanje: ngicela isithando sami uphumele ngaphandle, uzobona isky, uzobona ulwandle, uzobona i-green grass, uzobona ney'mbali, iy'lwane ezinhle konke nama-butterflies, the most beautiful things in the world. But just know zonke lezi zinto zithanda ubusuku nemini, zithandazela ngokufaniswa nawe. Ngisacela-ke sivala amehlo, sithando sami, sibonge kumdala ukuthi wangiphi ingilosi efana nawe. Masiqeda sibe nengubeni phansi kwamashidi, si-anthayane, bese ngiyakubheka emehlweni, ngitshele ukuthi ngiyakuthanda, imina-ke ubambo lwakho, uyapha the poet.